Hawu. Hayibo, hey, ubani lo? Ubani lo ngathi ukhawula? Ngiyamazi lo buso. Makatha. Sasifunda nawe. Usungibiza ngomakatha njalo usangibiza ngani ngo-Abigail. Isikole, engathi waba yenye into nje mfemu. Hayi ngiyalotusha ngiyathwasa, ngithi sengangenwa yilotusha idlozi. Elikabani mama? Wonke umuntu ungena umuntu othile. Mina ngangenwa ugogo ngisakwazi sithanda izinto. Ngithi ugogo Clockits. Abe, uthini umoya uClockits? Uyawuzwa phela umoya ke. Usawungqongqosha namanje. Awu, ziyakhala. Hayi yabona nje lapha ko-art and culture ke. UClockits uzokuthanda impela ke. Uthanda ubumnandi. Uyazwa kuClockits ubumnandi ukuthi kuleli viki engathi kusedandike impela. Hawu, uClockits inkunzi malanga uzwa kahle. Kuleli viki ziyabuya ngale dandi. uDandi July. Oh ehe. Kodwa ke futhi asiqali ngoMgqibelo. Ehe. Siqala ngoLwesine. Yeah. Abahlekisa abantu balapha eMouth Hall. Oh. Bathi comedy show. Yep, yep. NgoLwesihlanu ntambama esibongele elokishini. Ehe. Hayi ingoma kuphethe kudaka kushikisha ufuthi uqhamusha izandla. Ehe. Amabhinca ayobeshaya omunye umbhaqanga. Isicathamiya, umaskandi, kuse ngoMgqibelo amahhashi yonke iKwaZulu Natal. Ehe. ILesotho. Hayi wena. IMpumalanga province. I-Eastern Cape. Imjakisho umlambilo mbhemu. Hayibo. Isiyonke. Akudlala ke kule. Uyasazi malini? Imalini stake? 2.5 million. Amahhashi asemakhaya. Hayibo. Kanti iminyaka seyamashumi amabili. Hayi. Nomnyaka owodwa. Kusuka kuphi? 21 years. Kuthiwa abaqala phela mbhemu benesiteki seyiqhuphu. Blanket. Namhlanje sebekhuluma ngamamiliyoni. Sekunesigaxa semali engaka. Ntambama ngoMgqibelo. Hayi. Kuyadanswa. U20 lifestyle. Endaweni lifestyle. E-Battlefield. Ama after party ke la. July experience. Lento le ingane ethi ama after party. Akuculwa. Uyacula uClockit. Uyacula phela. Uyadansa uClockit. Ukuthi nje kulokhu ke date ke ufuna uNtunzi ufuna uphathini uClockit. Kusho ukuthi kodwa sengingahamba phela nawe. Ngiganile phela kwaGumede kodwa nje la kuGumede la. Kusho ukuthi ngihamba ngedwa. Boring. Oh uGumede. Hayi uGumede. Usale ekhaya. Ngingahamba nawe mina. Sengine date. Futhi nakho ugana kwakho lokhu ungaze uthathe serious ukuthi uganile ngoba ngiyakwazi wena njengoba sasafunda esikoleni. Ngangikubona ukuthi unenkulumo nayo ofisa ukisho kumina ukuthi wawungisaba. Ngiyabona. Hayi ke kusho ukuthi ngoMgqibelo ke kuyoba njalo. Hayi sindawonye ngempela. Kodwa uGumede singamtsheli. Hayi singamtsheli. Nami ngingamtsheli. Noma engazi phela vele ungqongqoshe ubani ongalwisana nongqongqoshe. Asambe mbhemu uyabona fanele sibe sikhetha ama outfits. Umama wesifundazwe yabona nje ungqongqoshe wena. Ngempela ngizobe ngumama wesifundazwe ngempela. Bezwa ngami. Nazo. Ngizobe ngumama ngqongqoshe. Umama ngqongqoshe.